Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Ngibuye ngibingelele umama, ngibingelela bomama, ngibingelela bobaba, ngibingelela ibandla lonke kumele. Amen. Amen. Bazalwane, ngiphakamele nje ukubonga. Mane ngizobonga uJehova. Ah. Ngizobonga nje ukunikeza uSathane izinto zakhe. Amen. Mane ngibonga ukunikeza uSathane izinto zakhe, ukupakisha amabhegi wakhe. Ngiwaqoqe, ngiwagcwalise bese ngiyawahambisa. Amen. Mane ngiyabonga, ngiyambonga uJehova. Akukho kungcono ekuthiwa bengikwenzile. Kodwa ngibonga umusa kaJehova ngoba mane nami ngiyabalwa kwaba kwaJehova. Igama lami nami likhona. Kuthiwa noma kukhulekwa ngo-12 o'clock kuyaziwa ukuthi nami ngizovela. Abanye bazalwane kuwumusa. Ngoba bakhona abanye nabo abathandayo ukuthi bangenza kanje kodwa bazi ukuthi bangaqala ngakuphi. Manje uma usalandiwe wahlangulwa kuwumusa. Mani ngiyambonga uJehova ngendlela emangazayo. Ngiyambonga, ngiyambonga, ngiyambonga uJehova. Mani ngiphinde ngibuye ngiphakamise i-40 days esiphuma kuyo. Sisavuka bazalwane kubanda kodwa mawuloku uphikelela. Mani ngiyambonga uJehova ngoba sithe masiphuma nje kwi-40 days bazalwane wabe ngibusisa uJehova ngesikuta. Sokubela naye. Igaraji yakhona sithi 00 saqala sabala sathi 1. Ngoba angisebenzi, bengikhala ngemali yokuthi ukusuka le ngigibela amateksi amathathu ukuthi ngizofika la. Manje leya mali ebengiyisebenzisa ngibona ngifake i-100,000 esikuteni, ngiyabheka ukuthi ngizoya ngibuye ngiphinde. Bengiwumuntu wezibuko bazalwane, ngaziqala ngina 14 years. Ngimbonga uJehova, isikuta ngisidrayivile. UJehova lokho ekhona ethi qaphela ke la ama-potholes, bambe kancane, vulela ke lana. Ngiyambonga bazalwane, sikhona isikuta singaphandle. Amen. Nodadewethu siyibambile. Sizoya, sizohamba, sizoyofika. Endleleni besibuye sibe yinhlekisa, basibheke ukuthi hayibo abomama. Siyayivulela. Manje abantu bayasibheka ukuthi bayahlabelela noma benza njani. Siyaqhubeka bazalwane. Jehova vula. Hamba nathi. Indlela siyazi kodwa usukusilahla. Manje siyabonga uJehova ngoba sizibone singena kahle sesingasalandi indlela yeteksi. Manje sangena kahle saze sazofika. Ngiyabonga bazalwane uJehova, ngiyabonga kakhulu.